Sibingelele Pastor Weningi. Sibheke kudaba lamaphupho. Ngiyacela ukuthi-ke ile namba isenze kube yimemba noma kuya-contribute kwi-channel. Buka le video kusuka ekuqaleni uze uyiqede. Ungaqiniseka ukuthi la you don't skip ama-ads, especially in support of the channel. Inamba kusisa kusungu-9 ka-5 ntambama, Monday to Friday, awungu-WhatsApp, uyafona, faka i-time. Awufoni before 9, fona after 9 to 5 ntambama kuphela. Kunombukeli obuzekela igalukhuni, ephupha ngegalukhuni. Igalukhuni i-take, yini i-take? Igalukhuni. In English is take, ngesiZulu igalukhuni. One, esikhathini esiningi uma ngeze uphupha igalukhuni kuwuphawu oluhle uma ulibona ligalukhuni lisekhaya, ngabe uyalibamba noma likhona nje ekhaya noma liza kuwe noma uliphethe noma ulibambile. Lokho kusho ukukhomba nje ukuthi sokukhonjiswa ukuthi umuntu onenhlanhla noma uzoba nenhlanhla, ebe nenhlalakahle futhi uzophumelela, uzothola imali noma uzothola ingcebo. So kuzokuhambela kahle. Number two, ngokwesintu-ke uma uphupha igalukhuni kuwuphawu oluhle uma lisekhaya, ngoba lokhu kuyakhomba ukuthi-ke kungenzeka ukhonjiswa ukuthi ithongo lingaphakathi kwekhaya, likhona la khaya, lizinzile la khaya, yabona. So uma kuthi kade usanda kulungisela iy'tshalo, usho ukuthi hhayi kuhambe kahle. Uma kuthi umsamo wakho u-clean, usho ukuthi umsamo wakho u-clean, yingakho iy'tshalwa noma ithongo lingaphakathi kwekhaya. Kuyoncika ukuthi lelo galukhuni liyinto liyibuphi ubulili, kuyoba ikhehla kungaba-ke noma isalukazi. Number three, kwesinye isikhathi-ke kwabanye abantu uma uphupha igalukhuni kuyaba nje uphawu oluhle uma ulibona lelo galukhuni, ngoba lokhu kungenzeka kukhona ukuthi mhlawumbe umuntu wembethwe imimoya, ikakhulukazi yomlozi, futhi kumele uyiphakamise noma uyikhuphule. Number four, kuyenzeka futhi uma uphupha igalukhuni kube uphawu oluhle uma likhale igalukhuni, ngoba lokhu kungenzeka uyakhonjiswa ukuthi-ke ithongo linesikhalo futhi kukhona okumele ukwenze noma okumele ukulungise ekhaya, ngoba omunye kungenzeka ngoba kukhona into eyisikhalo la khaya efuna ngabe niyayenza noma ngabe niyayilungisa, yabona. So ngabe ukuthi ngokwesimo salakhaya noma ngokwemoya nje kwembethe kusuke kukhona ufuna ukwenza noma ufuna ukulungisa. Siyabonga kakhulu isiphiwa lakho ukuba igalukhuni when you're dreaming of a turkey. Danko.